Namhlanje-ke ake sithinta amaphupho athinta umsamo wakini. Okokuqala nje ngicela ungenzele khona ukuthi-ke upresse usubscribe bese uyashare phela nabanye ukuthi bezobuya-ke bezobona nabo izincazelo zamaphupho. Uma ukuthi uyibona ku-TikTok le video, shaya phela laphana-ke ufollow bese uthatha inamba kwi-bio usibhalele ku-WhatsApp sikuphendule iphupho onenkinga-ke nayo noma ngithi elikuhluphayo. Ake singene la ukuphupha-ke amaphupho athinta umsamo wakini. Ukuphupha-ke amakhekhe nje ethola ukuthi abhakiwe mhlampe-ke nesekhishini kanjalo nebhizi niyabhaka. Bese kuba ukuphupha-ke owakini ongasekho ethi-ke ulambile. Ukuphupha-ke owakini ongasekho owasha. Ukuphupha owakini ongasekho engakubuki. Ukuphupha owakini ongasekho ethi uyagodola. Ukuphupha umlilo omkhulu. Ukuphupha ugogo omkhulu ekupha into-ke ungaboni ukuthi yini. Ukuphupha umuntu wakini evuya ehleka. Ukuphupha-ke unikwa imali eningi noma-ke ikhiye zemoto noma uphiwa indlu. Ukuphupha ingane ikhala ithi-ke ayinxibanga noma iy'mpahla-ke zomntwana. Ukuphupha-ke imfuyo eningi eyondlekile futhi-ke enhle. Ukuphupha-ke izibane amakhandlela. Mlaleli ngicabanga ngikuchazile ukuthi onke lamaphupho athinta umsamo wakini. Uma ukuthi kunombuzo buza la kwi-comment section, ngizobe sengibuya-ke neyakho ividiyo sizochaza kabanzi ngephupho leli othanda-ke nawe sikuchazele lona. Ungakhohlwa phela ukushaya usubscribe, ushare link ukuze-ke nabanye abadinga ulwazi bezobona nisale kahle.